mfethu, ngoba ngisalalele. Ehhe, bese kuthi Ngisalalele. ngoba mfethu abantu bayasibheda isiZulu. IsiZulu siyabhedwa kakhulu. Akunqeni kuthiwa hambo. Kuthiwa hamboy. Hamboy. IsiZulu nje into ebhedayo kahle isiZulu. Abantu baphambanisa isiNgisi, bephambanisa isiZulu. Ngeke umuze umlungu ephambanisa isiNgisi. Baphambanisa abantu, bathi uhambe ijuba likaNoah. Angaye bathi uhambe igwababa likaNoah. Yilo phela efike laqhofa amehlo edumo. Hayi, yabo, indaba yeBhayibheli, hayi, hayi, hayi mfethu, hayi, indaba yeBhayibheli mfethu iyadonsa mfethu, hayi, indaba yeBhayibheli, hayi, hayi, hayi. Indida ngempela bafethu. Kulodwa ijuba lihambela kuya kuvunwa igwababa lihambala ngakuya. Uzothi uhambe ijuba. Hey, uhambe igwababa likaNoah. Oh, sengiyayibona ke. Wa uhamba igwababa likaNoah. Uhambe Hayi, ijuba igwababa likaNoah. likaNoah. Cause vele Hayi, kwaku ijuba likaNoah. Oh, hayi. Sengiyayithola mfethu. Ilapho. Hayi, ngiyayibamba igwababa.